abaholi bayayidinga induku ngokolimo ke nje lokuthi nje ngikhuleleka noNgoma bayayidinga induku kakhulu hayithi bebulawa induku nje uvalula endlini nje noma ngabe umholo ANC noma ngabe umholo EFF noma ngabe unge-FP noma ngabe unge-MK qhuma induku hayiphumani madoda niyosihola madoda uphuma ekhala ebizwe kuthiwa ukhalelani sulinyembezi bephuma ingqondo isihluziwe la ngoba abaholi bethu bayidinga induku abahluziwe lapha emakhanda induku nje serious bevalelwa endlini bevalelwa amadoda fika qhuma induku lapho qhuma induku eside isikhathi shoda ngenduku abaholi bethu la eSouth Africa umuzwe khuluma uthi hayi lo akashayiwe lo induku akayazi lo akashayiwe lo umuzwe khuluma emile lapha esithangameni address abantu uze uphike olimini lakho uthi hayi lo induku eshoda la akashayiwe nje akaze ezishawe nje eshawe nje anabe induku induku iyasutha induku akudleki mawushayiwe usuku usutha induku iyasuthisa induku bona lo akaze eshawe lo asuthe la lengadlile ngoba esutha induku inkinga lesibhekene nabaholi bethu ngolunye usuku nje nehlele office njengenjwayelo ngathola ucingo olalivela kwenye insizwa ngizothi insizwa ngangizwa iphimbo la nje ngizwa insizwa kanti ngizothi mase ngihlangana nayo ngifica ukuthi ubhuti nje noma ubaba osekhulile ukuthola kwami lolu cingo le bhuda yayihlezi ngifonela nje ithi mfoka Mkhize ngifuna mhla wathola ithuba sihlangane ngoba nami ngumuntu okhona lapha eThekwini ama calls kanje ngalawo ama calls vele enginokwathola kakhulu abantu abasuke bethakasela uhlelo nabantu abasupport uhlelo ama calls amaningi nje ngiyawathole vele ebantwini abanye bethi bayafisa ukuhlangana nami ke sixoxe nje ngoba ezinye izinto ayikhulumeke engcingweni sometimes abanye uthola abantu abasebenza ku government othola ukuthi amafoni ababhagiwe abakwazi ukuthi bekhulume noma yini emafonini abo ngoba bayakwazi ukuthi kulandelwe izinkulumo zabo kuzwakala ukuthi bakhulumani ingxoxo zabo nabantu ezincengweni zihamba kanjani so most yabantu ke abathanda ukuthi sikhulume izinto iphelele ezincengweni baye befuna ukuthi sihlangane ngesiqu zamehlo so ngindoda ebhizi kodwa ibhizi yami ayisho ukuthi angisenaso isikhathi sokuthi ngingakwazi ukuthi ngihlangane nabantu ngibabone uma mhlawumbe umuntu engifonele efisa ngimbone ibhizi mina enginayo ibhizi ekhandwa yimina ayikho ibhizi eqhamuka ngaphandle yonke ibhizi engisuke nginayo mina empilweni yami ibhizi ekhandwe yimina so mina ngiyakwazi ukuthi mangiyikhandile ibhizi ngiyishift ngiyibeke kwenye indawo ukuze ngizokwazi ukuthi mhlawumbe nginikeza abantu isikhathi abasuke befisa ukungibona so ngokuhlezi ke ngifonelwa abantu abafisa ukungibona abancoma umsebenzi yagcina lento ingena ngiyijwayela ukuthi hey yazi sebeba ngokukhula kohlelo sebebaningi abantu abangifonelayo igcina manje ngempela ukuhlangana nabantu sekuyezinye zezinto eziphazamisa umgqiqo noma eziphazamisa lebhizi enginayo engizakhela yona ngoba nje abantu belibona uhlelo olukhulile lungaka ukuzibophezela kulo ukuqinisekisa izikhathi ukuqinisekisa ukuthi umsebenzi abantu bayawuthola usuku nosuku uma kuneviki ke mhlawumbe othola ukuthi libi abantu abakwazanga ukuthi bewuthola usuku nosuku umsebenzi kodwa bayakwazi ukuthi bethole ama episode angaphezulu kwa3 noma ngaphezulu kwamabili kusuke kade kunzima ke lapho kodwa mangikwazile nje ukuthi ibhizi yami ngiqoqe ngempela ngifocus ngiyakwazi ukuthi nginikeze abantu ama episode from Monday to Friday kodwa ke manje ngokuthi ngobuhlelo olukhulile lungaka luthinta impilo zabantu abaningi manje singakubuka sikuthathe mhlawumbe light ukuthi kube nabantu abapostayo usuku nosuku bekhuluma izitori ngokuhlukahlukana kwazo kodwa leyo nto ihamba iziyothinta abanye abantu
iziyobathinta inhliziyo kangangoba ingagcina ukuthinta inhliziyo izithinte ngisho into ethinta impilo zabo kangangoba abanye abantu bayafunda lapho ohlelweni abanye kuningi abakuzuzayo ngalo hlelo lolu so abanye ke baze befisa ngempela ukuthi engathi singadibana so le ndoda ehlezi ngifonela ithi hayi ngiyacela professor ungikhandele isikhathi ukuthi ngelinye ilanga nje sidibane sibonane manje emqondweni wami ngalesa sikhathi ngoba ngicathi into le enonyaka yenzeka manje njalo emqondweni wami kunomuntu ofuna ukuhlangana nami kakhulukazi makade nginento etrendayo ngiyangisaba ukuthi ngivele nje ngisuke ngiye ngejubane ngoba ngeke ngazi namhla ngizokhamandelwa ngizokinatelwa so kumele ngiqale umuntu ngimanalyze ngichecke iroutine yakhe yokufona sithi masixoxa na WhatsApp ngimbothi ungaphi lo muntu lo ungapha noma ungapha ngoba ngeke beze bekuthande bonke abantu ungeyona imali futhi ngeke abantu belithande bonke ahlala uhlelo lungeyona imali ngoba ngaso sonke isikhathi kuyekuthi umlungisi usithelisa ngoba silungisa nje khona abangakuthandi lokho ngoba ngokufa kweimpilo zabantu abathile khona abazuzayo manje mase kuzoba nomuntu ofuna ukuvusa abafayo laba abazuzayo bazolahlekelwa so abeze ukukuthanda ke lokho kusuke kwenzeka so ingakho ke njalo umuntu mengifonela ufuna sihlangane ngibe nezindlela nje zokumchecka ukuthi yena umngakulopho hlangothi so nayo ke lo bhuti lo indoda nje eyayihlezi ngifonela njalo ayingcine nami ngize ngigaine ukuyethemba le ndoda le ukuthi hayi lensizwa le iyafuna impela sibonana hayi ukuthi nje ngolunye usuku ayifonele ngijume wayike ngisuke ngikujuma mangikufonela ukuze sibonane ngisuke ngingakufuni ukunika ithuba lokuthi uhlele manje ukuthi uza ngayindlela errong ngivele ngiyifonele le ndoda ngibuza hayi uhamba bebhuti ayithi hayi ngikhona lapha eTown ngithi ungakwazi ukuthi sidibane nje manje ithi asinakwazi ukuthi sidibana ngisendele location hayi ngihlale hayi impela ifone le ndoda ayithe ngikhona lapha kwi location hayi ngiphume nami ngithi ukuscout kancane ngibuke nje ngimebqama mangibuza uhamba emoto enjani uhamba emoto enje le ndoda ivele iqhamuka ngemoto eyiphupho ivele iqhamuke nephupho lami le ndoda le ndoda hamba ngesikondla esigaka semoto ingifuna le ndoda le ixawe yini le ndoda isingifuna uthuli kangaka hayi ngisondele nami nezikhinjana zami nevest yami ngihambe ngekhona hayi ngabe uvula isivalo hayi ngifice kodwa futhi lensizwa le into engayinothisa uma ngingena mina ke ngiyindoda engajwayele ukubuka abantu emehlweni bayebeka ithi amehlo esigebengu ke lawo amehlo nje akujwayele ukuthi nje ahlale kumuntu ongqoka nje ngiyindoda ehlezi ishalaze balekisa amehlo angazi ukuthi idalwa yini ke le nto le ngumuntu nje ongambuka umuntu emehlweni ngqo kodwa into engayinothisa mangingena mangimuthi laphalaze ngamehlo bese nje ngiyifocusela lapha ngiyindoda ehlezi iqala ngiyindoda ehlezi uyifica iqalaze nje ngathi khona umuntu embalekelayo so mangifika nje ngingena ngifika nje inhlanga ngamehlo bese ngibheka le into engayibona ebusweni bayo le ndoda ukuthi yayikhathazekile ngendlela engakaze ngize ngiyibone in as much as umuntu uma umqala ungeke ukwazi ukubona ukuthi ngabe into ahlala iyona le noma into entsha kodwa mina ngakwazi ukuthi mangingena emotweni ngayifila i-dark energy uma ngingena emotweni yakhe ngezwa ngasizwa isindo uma ngingena ngaphakathi emotweni yayo lensizwa lensizwa ngayifica ihleli nje ilalisa isihlalo kanjena uyibona ukuthi ijulile lensizwa le ayi kwangikhathaza kakhulu lokho ngoba uma ngikhuluma naye efonini izange ngizwe ukuthi umuntu ophansi kodwa ngangingazi ukuthi inxeba noma isilonda noma ukulimala okusenhlizweni yakhe ngingakanani ayi angifika ke kulensizwa cha ngisho ayimini uprofessor mfowethu hayi ngiyakwazi ngikulandela kakhulu lokhu laqala uhlelo ngiyalilandela bese kithi ke lensizwa hayi mfowethu bayavela yini abantu abafuna ukukusiza hayi bese ngithi mina akekho obesavelile kwabasemandleni ngoba yangibuza lapho and yazwakala njengomuntu o-connected noma o-well connected nabantu okuyibona abasemandleni hayi basebeke bakusiza cha banisebeke bakusiza cha banisebeke bavela cha ngithi cha mina umuntu abantu abasemandleni akekho umuntu okawasondela kimi noma mhlawumbe nje angibuza ukuthi mfana yini leno yenzayo cha lensizwa ngoba yayibukeka ikhathazekile bese ke ngiqalela umlando omncane nje lensizwa ithi lensizwa iganiwe yaganwa inkosikazi yayo inkosikazi yayo umuntu ohlakulayo mangithi uyahlakulayo shuthi umuntu osebenza kahle nayo lensizwe isebenza kahle and bebethandana kahle nenkosikazi yayo
beze bafika lapho khona uyabona ke abantu mfowethu abakhuliseke kahle noma abantu abasebenzayo bayakwazi ukuhlelela impilo zabo, bayakwazi ukuhlelela ukuthola abantwana. Abaveli bezizale nje njengathi bume njengenja. Mina thina sizala bume njengezinja thina. Kodwa futhi lokho ngizobuya ekugcineni ngizokusho ubuhle bakho nobubi bakho. Ukucontrol indlela othola ngayo abantwana, nathi ke thina ke ngapha kandlwana esikhothuthuli njengenyoka ukuzala nje bume. Ubuhle bokuzala bume nobubi bokuzala bume. Ububi bokuzala ngokusicontrola nobuhle bokuzala ngokusicontrola. So bafinyelela ke esinqumweni sokuthi yena nenkosikazi yakhe kumele bethola abantwana. Ukuhlela umndeni aqali ngabo ngoba seku inkosikazi nendoda, futhi uhusband no wife. Nabo imndeni abavela kuyona kuhlelekile kangangoba uma ebala uthi anganoma bathathu noma babili kubo, kodwa unomfowabo nodadewabo. Hayi ukuthi ubaba wakhe wayezalisa nje kwengulube njengoba nje kwenza oprofessor wayengazaliswa ngulube. Umndeni wabo uyinto econtrolekile ethi ayibe encane. So naye that is why abazali babo bakwazi ukuthi babakhulise ngendlela eright, babatholile imfundo eright up until nabo bethola imisebenzi eright, beze futhi nabo lensizwe izigano. Ngifuna nje ukugxila kulensizwe izigano. Lensizwe ithi mayisiganiwe yakhula nayo lento yokuthi umndeni uyahlelelwa, awuveli nje uzale nje bume, uzalisa okwenja, uzale bume njengoba nje mina ngizalisa okwenja mina. Kodwa futhi lokho kuhle, kodwa futhi kubi. Ngizochaza in a long run ukuthi kuhle kuphi kubi kuphi. So lensizwa le yathandana nalenkosikazi, bayihlela indaba yokuthi bengaveli nje bethola abantwana, yize babembatha. Kodwa unkosikazi kunezinto ayisebenzisa ukuvikela ukuthi singahlali isisu. Kweze kwaba kufika isikhathi ke lapho ukuthi khona futhi bona bobabili ngokubonisana kwabo, hayi futhi ukuthi kwakunkosikazi owayethi ngifuna engane mina, ubani ozogadana nengane esebenza. Kodwa yinto ubaba okuyena eyiphusha phambili ukuthi angithandi ukuvele ngithola umntwana ngingakakulungeli, ngifuna ukuthi ngikulungele ukuthola umntwana bese ngithola umntwana. Hayi ngempela inkosikazi yakwamukela lokho, futhi bathi mase behlala ke bekhuluma phansi ukuthi hayi inkosikazi sengiready ukuthi mina ngingathola umntwana. Cha, unkosikazi esho ukuthi mina cha mina kade ngakulungela baba ukuthi nami ngibe umama, ngibe nondodakazi noma ngibe nondodana. Hayi ngempela ke lwaqala kuhlelo labo lokuthi ke manje umama engabe sayithatha imishanguzo le evika ukuthi singahlali isisu. Baqhubeka ke nokwembatha ngendlela ababenza ngayo up until ke sahlala ke isisu, wazalwa umntwana. Makuzala umntwana kutholakala umntwana wentombazane umuhle ofana nonina, bese kithi nje kancane vuvuvu ngebala likayise, okuyinto eyenza uyise amthande kakhulu undodakazi wakhe kangangoba ithi le ndoda ibi umuntu othintayo ngaphambi kokuba ithole umntwana. So khumbula ukuthi abantu abanezimali zabo noma abantu nje abahlelekile ababuhubhu utshwala, because usuke engayithengela noma nini. Akuveli ukuthi makuvela utshwala useyaphuza, kuvela utshwala useyaphuza. Uthi kuyindoda ebivela ithinta kodwa ithinta vele ngayo icontrol, ngoba okwabantu aba right akufani nokwethu kanjani isihluphekayo. Mina mangithola ithuba lokuphuza njengomuntu ohluphekayo ngizolisebenzisa noma ngabe nini, noma bemandi noma ngabe lesibili, ngoba mina vela nginayo imali yokuphuza. Kodwa umuntu onayo imali yakhe yokuphuza uyakwazi ukuthi kuyi weekend ethi hayi angiphuzi mina kule weekend le. So nawo le ndoda bekumuntu onjalo othinta sometimes. So uthi wavala ngisho leyo nto mhla ethola indodakazi wabiyeka nje ize babengamphazamisa indawo. Kuyinto vele eyayingeyona inkinga kuye, kodwa indlela akuthokozela ngayo kuba ubaba nangendlela eseredi ngayo wavala yonke lento le, wabhekana nendodakazi yakhe. Umama uyaqala ukuba nomntwana, ubaba uyaqala ukuba nomntwana. Leya feeling yokuba nengane it's priceless. Yinto yabona ukuba nengane, ngisho ukuthi uyahlupheka noma ngabe uhlupheki, ingane yenye into uzwa mawuyibambile kanje, the connectivity phakathi kwakho naye, imphefumulelana naye, iphefumula
into eyisimanga ukuyibukile ukuyibuka idlala ukuyibuka ihleke igijimiza kuwe uyishaya ngapheli ngisho 5 minutes uyishaya ingabaleki ibuyizo okhalela kuwe yabona ukuba nengane into eyisimanga. How much more ke abantu abayihlelele ikhona imali yokuthi ingane mayigula isiwa kudokotela bakushoda ama-pampers cause ezinye izinto lezi ezigcina zenze manje ingane nayo isiyisicefe ithi kade ithenula ama-pampers kanzima isikhishwa isisu ayithotha akumele incele ibele kumele idlubisi hey webafowethu. So le yayihlelelwe lengane le ingane nje eyafana nesibusise empilweni zabo nabo ba understand nenye into ke manje ukuthi all along yini lena bibekade beyiphuthisela ngayo in as much as babeyihlelile impilo yabo bayihlelela nempilo yalengane bayithola futhi ngesikhathi esiright kodwa sebeyitholile babuka ukuthi othandweni labo lonke olungaka isimanga esingaka abebekade beyiphuthisela ngaso. Into phela yenza ingane egcina ukuthi iyaxabanisa ingane efika ingahlelelwe iyona ngane ke le egcina ihlukanisa umama nobaba kodwa ingane ehlelelwe hayi ngiyakutshela baba ivele benze bethandane kakhulu abazali. Wonke umuntu uhlezi efisa ukuba seduze enendodana yakhe noma nendodakazi yakhe kodwa ke lapha umntwana wayetholakele kwakuyindodakazi. Waqala ke umntwana wakhula njengazo zonke ingane wasiwa ezikoleni eziright. Uma siwa ezikoleni eziright wayesiwa ngenhloso yokuthi abe nekusasa elihle. Ayikho into eyayishoda egcekeni ayikho into eyayishoda egcekeni yonke into eyayidinga ayithola. Makumele ivuke ihambe esikoleni mayikuthi inenkinga amele kadokotela mayikuthi ifuna imali khona imali iyakhuliswa ngenqubo omgomo yala ekhaya ngoba nala ekhaya ngoba nje umama nobaba bediscipline kanje noma behleleke kanje into abayincela kubazali babo so sebeyidlulisela kulomntwana wabo wentombazana. Akhula ingane yentombazana from grade 1 to grade 7 which is standard 5 ngolimo lwasemandulo. Ikhulela phambi kwabo babambene bathe abazali bayathandana ngendlela ongakazi uzuyibona bayayithanda futhi ingane yabo. Uyabona lengane ebangwayo iyabangwa lapha endlini wonke umuntu ufuna ukuyiphatha. Lengane mayikhula ifika iqala ithi thuthu ifike emabangeni aphakeme njengoba ngihlale ngisho ngithi sinenkinga yokuthi from grade 7 grade 8 grade 10 ilapha ingane zethu eziphazamiseka khona. Yingakho ngifuna ukwenza inkonfa ngizothanga noma iconference noma isemina lapho khona engizobiza khona abazali ngibiza khona befike nezingane zabo like specifically abantwana engibafunayo ngifuna laba abafundi abasuka ka grade 6 beka grade 7 from grade 7 to grade 8 from grade 8 to grade 10 ngoba yabona no ka grade 7 yilapha asuke seyibona khona ukuthi imdala cause yena usuke semdala nalezi izingane ezisuka ko grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 grade 5 grade 6 usuke sezibona emdala yena ngesingaye yilapho connectiwa khona usuke seshawa istage cause umzimba wakhe umqondo wakhe usuke usugqamalazile olunye unyawo ligqamalaze ebudaleni olunye igqamalaze emnganeni but leyo period leyo iyona emconfusayo cause usuke seqala ukubona izinto ezindala kunaye angayazi imphumela yazo ubona izinto ezindala angayazi imphumela yazo so kuningi ukuphambuka okwenzakalayo kuleso space less from grade 6 grade 7 grade 8 to grade 10 grade 6 grade 7 grade 8 to grade 10 ilapho ngisho ungabuyela emuva ulalele ama video eMPTV1 nginama video angaphezulu kwa 553 njengamanje uma ulalela kahle noma ulalelisisa ulalela ukuthi baqala happy ugeja lapho nje umuntu aqala khona ugeja it's grade 8 grade 7 grade 10 kusuke uqala imkhuba kwa grade 7 then mayefika lapha ka grade 8 usezohlangana omunye ugcine seumngani nabantu abadala cause ufica abantu asebekhulile ngeminyaka kodwa basuke bengakhulile abasuke besebancane nabo besayibhayizela. Inkinga enkulu iqala lapho angifuni ke ukuphuma ke lapha esihlokweni so sizoyenza semina kumele uthathe inamba yami lapha ibhaliwe inamba yami lapha escreen lapha phansi 0815135606 if nawe ufisa ukuthi ingane yakhe ifike khona sikho ke lapho ke
uma ingane iqala ifika ka grade 7 yaqala ukungalawuleki egcekeni ekhaya. I-connectivity nabazali noma i-bond nabazali in as much as babe khona, kodwa yona yayisiqala ukuxebuka kubazali. Yayingaseyona lengane okuyiyona bebekade beyikhulisa mayiqala nje ifika ka grade 7. Uthi lapho anothisa khona lo baba ukuthi useyaphendula lapha endlini makumele kwashe izitsha cause baqala ukuyigroom incane lapha makumele kwashe izitsha isihlalela iTV hlala kakhulu emafonini umuntu ongasalawuleki lapha egcekeni usekhuzwa njalo, hayibo wesibanibani sithe washe izitsha, wesibanibani angithi uyazi namhlanje kumele washe izitsha, wesibanibani angithi namhlanje uyazi ukuthi kumele wenze ukuthi ngene ekamereni ngathi uyofunda ihomework uma wayo mayethi uyavula ifica ukuthi ayibuki incwadi icofa ifoni kangangoba bafika nesinqumo sokuthi into emsanganisa ile phone ake simphuce le phone le mhlawumbe uzokwazi ukuthi afocus ezincwadini enze yonke because ibe umuntu obengasasuki efonini not ukuthi mhlawumbe ibisijola noma isiyenza izinto ezirong, cha, but ifoni kubonakala ngathi yamthatha kakhulu ifonini, yona into yamthatha kakhulu yagcina isifila njengesicefe abazali mabeloku beseduze beyinakekela beyibiza behleli nayo lapha yayigcinisa umuntu nje ufuna ukuhlala yodwa nje uthi ivalele ekamereni zonke lezi zinto. Ithi le ndoda iqale lapho ukunothisa ukuthi usefila ngathi manje mdala, usezizwa emdala. Khumbula iqanda leli uzinyobulala ukuphela kwengane ekhona la ekhaya. Suke ka grade 7 ehambe ka grade 8. Mayifika grade 8 ke ngokuxoxelwa uyena ke lo baba yila ukwaqala khona ukubonakala izinto. Mayifika lengane idibana nabangani abarong. Khumbula ukuthi ifunde ezikoleni zesilungu lengane le. Akubhema okusemandiyeni. Emandiyeni i20 ibhalwa negross. Yabona makubhalwa igross kubhalwa ilist yegross. Kuyabhalwa kuthiwa ne20 kamama wala ekhaya, ne20 kababa wala ekhaya, i20 yengane la ekhaya efunda ugrade 12. Ugwayi ubhalwa kuyilist yelokhu yegross. So amandiya in as much as lengane la ekhaya ungayiboni lento le yokuthi kuyabhenywa ukubhenywa la ekhaya, kuphuzwa la ekhaya ngoba nobaba wagcina wavala umethola yena njengendodakazi. So abangani bakhe esikoleni abayizechichwichwi bayabhema, and ukubhema kwabo bakubona kubazali baba belungu asefike yajoyelana nabo lapha ngaphakathi nabo bayaganga bayamtshontsha ukubhema. Kodwa i-influence isukela kulaba umuntu abasendiya ngoba iyinto ebonakala ekhaya futhi ugwayi uyinto obayo khona kwi-cross. Baqala lengane bayifaka ugwayi iyona eyayisixoxela ubaba wayo vele sekonakela ukuthi kwaqala kanjani because ngesikhathi ngenza MPTV1 futhi wasibamba iskill sami sokulokhu ngibabuza ngibalanda naye was-applya ke enganeni yakhe ke kwase kuyayibuza ayagcina imtshela ukuthi mina ukubhema ngaqala kanje. Futhi ukubhema kwaba yinto ebajovayo. Makuba yinto ebajovayo ukubhema futhi kwagcina kukhulumeka ukuthi hayi yazi le ndaba yeluzi le ningayibhema kushona ilanga kodwa isandawo. Kukhona into ekhona ekuthiwa insangu. Insangu thiwayi angithi banana lenkolelo abantwana ukuthi insangu ikwenza uhlakaniphe kakhulu. Omunye wathi nje vele ingenze nje ngichile nje. Achile nje abe kuthiwa yena ukuba nonchalant. Achile nje ngisho kwenziwani kunopopaye nje amasosha bekibham phansi kuyichilela uyayibukela. So manje baneyinkolelo ezihlukene bathi umunye yakuhlakaniphisa omunye ethi hayi mina nje masengibhemile ingenza nje ngihashuke ngiyalamba nje ngathi ngalokho ngidlile ngivula inhliziyo. Ziningi izinto ezikhulunywa ngensangu. So bayiqala ke insangu ke nabangani bakhe ke. Khumbula ukuthi ingane zethu yihlakaniphile kunathi. Yabona ngoba thina sasihlakaniphela abazali bethu ukuthi bengayiboni into ezirong esizenzayo. Lezi ngane zihlakaniphe times 100 kunathi ukuthi singasiboni izinto esizenzayo. But ungabona ngebehavior egcekeni ukuthi akasenze ngendlela adenza ngayo. Kodwa usuke ungazi ukuthi yile nesimshintshile. Kuningi usukucabanga ekhanda lakho. Wenza useqomile istage bani kanti inkinga enkulu kunalokho ingaphezulu kwalokho. So bam introduce kwinsangu ke from grade
8 grade 9 ibhema insangu. Kangangoba kugcina kufika isikhathi lapho sekuvela ingane zesikole ke zibhema lezi zinto ekuthiwa ama-ready. Ihamba kanjena ke lento ke uma udayisa insangu, umuntu odayisa insangu nomuntu odayisa ihunga abaphakami ngokufana. Lo dayisa ihunga kuyashesha kwakhe, kuyanqamulela, because uma uke wayiqala ihunga izokwenza ukuthi lokhu uyifuna, ulubalubela, ulokhu uyifuna. Once ngaqalisa ihunga usiyoba icustomer lami lapha phakade uziyongena phakathi emgodini, uzushona emoshona noma impilo yakhe yoziphelele emgaqweni. So shuthi lo muntu owayebadayisela insangu, ingane zesikole ibhema ama-ready. Ama-ready ke nina abazali maningazi, ama-ready yilapho khona kuzoba nendoda nje endala engangoprofessor ezoshuka insangu igoqe ngerizla mhlawumbe ibeke ibe u20 la, kube nje namagqosha awu20 noma u30, bese kufika ingane zesikole zizowathenga. Uma ke uthenga i-ready, uyithenga isishukiwe, uyithenga isiyenziwe konke, okwakho kusuke sekuyikuthi nje uyilayitha ubhema. So ngoba ke izingane zisuke ziseclassini from mhlawumbe upast 7 to u10 mhlawumbe, angisho njalo ibreak, isikhathi sebreak. Ngebreak basuke bengenaso isikhathi esanele ukuthi bengaqala indaba zokudla, beshuka insangu, kumele behambe bebhekana nawe. But into abayenzayo ama-ready enza ukuthi bakwazi ukuthi kulesikhathi esincane abasuke besitholile sebreak bakwazi ukuthi babheme futhi badle, benze wonke ama-activities wabo abafisa ukwenza, because vele insangu isishukiwe isiyenziwe yonke into. So laba abadayisa insangu uma beqala bebona ukuthi lento yensangu ihamba kancane and sebenakho emqondweni ukuthi ukuze lento isheshe laba kumele sibafakele ihunga, kumele sibavuthuzelele ihunga la, and ukubavuthuzelela ihunga bengazi bazothi mabebhemela insangu bezwe ukuthi hayi ayiyanemba le ayishaya khona le. Bazogcina manje sebengabantu usuku nosuku abangasakwazi ukuphila ngaphandle kokuthi bekubona. Ngesikhathi sebengakwazi ukuphila ngaphandle kwakho, ilapho wena usuzokwenza khona imali eningi, because uzobatshela lesi staff lesi siyinkinga. Manje kuthi ubadayisela insangu ngo5 rand, usuzosikhuphula usibeke 15 rand noma usibeke 20 rand. Uyabona ukuthi mina sengikudayisela ihunga wena ungazi ngeprice yayo, ngokuthi vele manje wena usugxilile kulento le, ayisekho indlela ukuthi uzophuma. Nabo laba abayidayisayo ama-ready bayakwenza lokho. In as much as bekhona futhi nabangani abazobuka ukuthi okay wena uphuma emndenini oright, uhlezi unikwa imali, mina yami imali incane noma kuyangiphelela, because iyadimanda lento yokubhema. Ugcina ufaka labantwana abanemali, ugcina ufaka labantwana abanikezwe imali enkulu ekhaya kubo, ukuze nawe lento yakho yokubhema bazokwazi ukuthi beyisupport. Ngeke uhlezi unemali, mhla ungenamali uzokwazi okay nangu umuntu onemali, nawe umuntu ohleze nemali, awuthi ngimfake ukuze ngizoba nemali yokubhema usuku nosuku. So bakhona abangena kanjalo. Zikhona futhi ne-merchant abantu ebafaka kanjalo ukuthi ayingeke ukuze laba ngiba own kumele ngibafakele lento. Iqala kanjalo ke lengane ihunga-ke. Qala ihunga lengane ingazi ukuthi iqala ihunga. Zivalwa izikole. Makuvalwa izikole ilapho ke abantu abaningi abazozazi khona bano arrest. Yize besuke bengazi ukuthi uarrest ila kuzoqala khona ukugula ebantwini abaningi. Uyakhumbula ukuthi lezi ingane njengoba bengishithi ingane iphuma emakhaya right. So lengane kwathi makuvalwa izikole kuqala kuphela u3 days bese emakhaya bengekho ezikoleni yakugula. Kula yabuthwa nezipho, iyahlanza, ikhishwa isisu, iphuma ichicken skin, ngathi nqamuka iqolo, iyachaza la khayitshela umzali wayo ngoba ayazi ukuthi kahle kahle yini le iphethe. Bayithatha ingane bayisa kudokotela. Abantu abahlelekile labo uyakhumbula, abantu abanoma medical aid labo uyakhumbula. Eyithatha ingane bese kudokotela, ayo udokotela afika ayi-check ingane, yenze zonke izinto ayi-check ayicha afica ukuthi hayi emzimbeni wayo kunezidakamizwa, but angakhulumi phambi kwayo, because phela le ngane obifunde ezikoleni zesilungu iyasizwa isilungu. Acelele umzali wayo eceleni
aphethe nama result khafike batshela ukuthi hayi into ayitholayo egazini lakhe athi uyasaba ukumtshela akhathaza kudokotela because udokotela uyazi heroin ukuthi yini abazali abazi indaba yewonga abazi ukuthi ingane iyafunda yenza ukuthi nokuthi and mangathiwa nje kutholakala heroin egazini lakhe umzala kuzukuklikha sometime ukuthi sekuyithuna lelo uzoyitshela ngoba unemali nayo yonke into azovela ilungise nje ngesikhashana kanti sekuqala kwezinkinga zokuthi umuntu yoze ayofela ezihlahleni yoze ayofela phansi kwama-bridge usuke engakwazi umzali lokho because most yabantu okubahambela kahle empilweni kangangoba bambalwa ababuka iMPTV1 nanokuthi uma ungumzali ungakabi nezingane eseyidakamizweni ishow uyithatha kancane up until ufica ukuthi ingane yakhe iseyidakamizweni uqale lapho ukukhumbula ukuthi kune show engengayiboni idlula ku TikTok noma idlula ku Facebook or YouTube. Sometimes abantu babuka iMPTV1 ngalabantu abasuke behlekisa mhlawumbe uthi nje uMapopo noma uMasiya indoda kaShimula khona abantu introduce kanjalo kwiMPTV1 so i-mindset yabo ngeMPTV1 ukuzobuka amahlaya ukuzobuka osinawane beqamba manga eyave bexoxa labantu ezinamanga lezinto up until uthola ukuthi wena ingane yakho ngqongqonqo iseyidakamizweni. Ilapho ke olubona khona lo luhlelo lu-serious kangakanani. Yilapho ke khona ohamba uqede belokhu bethu abantu hayi ufonela uprofessor hayi ufonela uprofessor bese ngiyaqala mina ngithi awundoda uqhamukapi bese kuyashwa naye bengalinaki lo luhlelo bengeke ngilibone lidlula ngoba the power behind uhlelo abantu abayazi up until umuntu abe nezingane eseyidakamizweni usuke ehlakaniphile umuntu oqonda amandla alento esiyenzayo angakaza waba nengane eseyidakamizweni into ayibukela kude angafuni ukuthathe angene kulezo cathula ayibuka nje ayibukele kude abona amandla ayo uwazi amandla ohlelo uma usunengane eseyidakamizweni sekumele eqaleke manje sihambe ijourney yakho nengane eseyidakamizweni. Yabona into oqale sikutshela wona ukuthi umuntu uma ebhemi iwunga esesikoleni kumele akhishwe esikoleni immediately effect same time kumele akhishwe same time uthola nje ukuthi useyidakamizweni kumele akhishwe same time kuqalwe uhambo lempilo. Once wafuna nokuqala uzenza umuntu ogudlayo uyokhokha kuphela imali ngoba usathana ngqolo. So abatshela ukuthi hayi ingane iseyidakamizweni and idakamizwe ezisebenzisayo ezinkinga ngendlela eyisimanga usebenzisa nje isidakamizwa esiyinkinga kakhulu iheroin iwunga yona itholakala egazini lakhe. Hayi hlalwe phansi ke nengane lezi ngane engashawa ke phela ke okukhulunywayo nazo hawo u1 no2 uhlangana kanjani nawo hayi ingane iphikilale ngomhlanje futhi iqinisileke ingane ngoba yona into eyayiyazi ukuthi yayisebenzisa yazi ukuthi isebenzisa insangu cha isho ingane no phela lezi ngane okukhulunywa nazo vele kuhamba kufike lapho nazo zibuya khona nganene ukuthi hayi ma noma baba cha kukhona izinto engizisebenzisayo but lokhu hayi angihlangani nakho mina into engiyisebenzisayo ngisebenzisa insangu kanje uyisebenzisa noba kanje niyithenga kanje nishukelo no asithenga iready vele siyenziwe. Qala lapho inkinga yokuqala thenga ama ready awusalazi icebo umuntu odayisa insangu udayisela imali umuntu odayisa uwunga udayisela imali solo odayisa insangu uma engaba nayo indlela yokwenza imali eningi ngesikhathi esincane uzokwenza konke okusemandleni ukuthi enze imali eningi ngesikhathi esincane abese ukucabangela wena okuyiwena iconsumer noma wena okusebenzisayo lokho kwathola ukuthi ingane ibishile ivele ngeshiya kwaqala ngathi ke kuyinto ezolunga balihamba uhambo lwayo ingane aqala ke manje ingane yadlebeleka ke manje yadlebeleka yenza lento ethi ukudlebeleka qala manje phuma ekhaya esikoleni ingaya esikoleni khumbula ukuthi izikole ezihlelekile lezi izikole zomntaka abaningane mayengafikanga esikoleni kuyafona ekhaya ukuthi kwenze njani usibani bana bafikanga esikoleni kanje ngabe ikhona inkinga nayo sekuphela insuku zezihambile ibuye kukhulunywe nayo kube inhlamba zimuka nomoya kwacaca ukuthi iyadlebeleka ingane manje sihlezi ifuna imali manje namanje ziningi izinto ezidinga imali la ekhaya bese bafikelele esinqumeni sokuthi no njengabazali
ake siye ukuthi simnikeze imali akenzele isikhaftini yabona basenenza njalo nizosenifaka ehlathini imoto ilapho ke umntwana wakho intombazane esezodayisa ngomzimba ilapho ke sezoqhuma abantu abadala ngoba efuna imali ukuze izosupport ihabit yakhe ilapho ke sezoqala khona ke antshontshe angithi nina kade nimfumba imali ekani nimfunzi ikhona lapha la ikhaya sezoqala antshontshe izinto ezincane lezi eningayinakile eningayiboni mhlawumbe iselfone ekudala yahlala mhlawumbe iwashi lika baba yilapho umntwana azoqala khona enza imkhuba ke manje agila imkhuba ke manje engalawuleki ngoba seninina nenzani nimcontrol emalini nimncisha imali manje ngoba nimncisha imali usezozama konke okusemandleni ukuthi athole imali kusuke kuyimizamo yomzali yokuqala naye bakithi esuke engazi usuke ezama ngokungazi naye ukuthi usuke sethatha konke ahlanganisa mayindule ingane yona kuphela ezelwe la ekhaya abanayo enye ingane ukuphela kwengane ekhona le uthi lo baba lengane yadlebeleka kangangoba yagcina ke manje ke isihamba ingabuyi ke ekhaya manje waqala lensizwa yenza into engakazi iziyenze yayifuneza yayithola lengane ayithi wamshaya kakhulu ngambulala kakhulu ngenduku uthi ngamshaya ngeze ngakhala uthi wangilekelela umama nkosikazi nendoda lababambisene axetshuba athi yaphuma ekamerweni balekela ngumama fica umama uyakhala wathula induku wayiqebula yangaba namhlaba yakhumbula ke manje ukuthi ngoba lengane isishawa umama ishawa baba ayisenayo indawo yokukhalela aqhutshwa ngenduku agcwala indlu yonke yathi iphuma ngewindi yabanjwa yasha induku yaqala bayikhiyela ngaphakathi endlini baba nomama bahlukumezekile ubuhlungu umoya wabo nendodakazi ezelwe yodwa wahamba akulona ijwele la ekhaya ngeke ihlala ikhiyelwe qhubeka indaba yokuzama indaba yesikole ayigila imkhuba ke lapha esikoleni ngaphakathi iphenduka amafol nabangani bayo gila imkhuba kuphela lapha esikoleni sekuyaqalwa ke manje manje bashile esikoleni baphuma ngendlela baphuma ngazo nabangani bazo begumula amashethi behambe beyozenzela beyoyipetuza beyobhiyoza ivele ingabe sabuya ke ekhaya ke manje kwafika isigaba ke lapho ukuthi bahlala phansi nomama babonisana ukuthi ngeke lengane asiyilande simnike ke manje ithuba lokuthi hayi uzonikwa imali yokubhema la ekhaya sicela lento uyibhemele la ekhaya because kwasecaca manje ukuthi sekuphela o2 weeks ingane ayibuyi kuphela o3 weeks kuphela inyanga manje nalapha efika khona ukuthi uzoyifuna ngasayithola ngoba bagcine izingane lezi ezibhemayo zigcina zihlala zisondelana nezidleke ufuna ukuthi mayithola imali la athenga into yokubhema la manje noma ngabe ekhaya kune swimming pool noma ngabe ulala embedeni oyisithabathaba ophupha izulu mawulele kuona iyawushinga lelo mbhedi ihambe yolala phansi kwamatshe ihambe yolala phansi kwama-bridge izodayisa ngomzimba lana ithengiwe ngalapha bagcina bephila leyo mpilo bagcina bengafuni ukuba kude nezidakamizwa bavumelana kubaba nomama ukuthi no asimlande sihlale naye phansi sikhuluma simvumeleke manje lento uzoyithengelwa la ekhaya phela la ekhaya uyakhumbula ukuthi imali ayiyona inkinga uzoyithengelwa la ekhaya ayikho into azothi uyayifuna angayinikwa but akaqhubeke nalesikole lesi makuthi kwamele avuke kusena bhema esikoleni akavuka kusena bhema esikoleni mayebuya abhema makuthi kunendlela ukuthi ahambe nento azoyibhema ngebreak ahambe but as long as ezokwazi ukuthi aqhubeka nesikole abamthungatha beze bamthola ayi kwathiwa ndodakazi siyakucela ungabusahambe la ekhaya idayisa lento yini singakutholela kanjani kwaqala kwaba ngathi into ezwakala e-right ngempela mayivuka ekseni wayinikezwe imali ngempela mayebuya ntambama unento yakhe yokubhema etshelo ukuthi angene ekamerweni ayibhemele into zakhe but abazali bafuna ukubona lokho kwenzeka ngamehlo abo kwahlula ngisho kunjalo enikezwe imali yokubhema yaphuma ingane ihambe yohlala emgaqweni so emva kokuzama zonke lezi zinto ezanywe ngama-rehab esuke ema-rehab afike eqa khona afike akhwelisa abantu basema-rehab isiwumuntu wild nje lengane lama ifika khona lapho ifika ibona indoda ifika ilale nensizwa sebenza khona lapho e-rehab ayisabambeki inhle futhi ifuza unina isimanga nje somuntu uzozama indlela ukuthi ngishaye khona lapha e-rehab maphakathi abheme ngoba kwenye i-rehab uthi ababa nje abebhema phakathi bayaxoshwa uma ubanje ubhema e-rehab uxoshwa same time
cause uzophazamisa abanye abantu abafuna ukusizakala. Uyazi ukuthi ngisho ngaye rehab nje manje ufica umuntu onesikhathi ehlele rehab ufuna umvezele iwunga kanje. Ngisho ukuthi useno 3 months ehlele rehab esemukele naye ukuthi uhlukene nale uzolingeka ngoba uyayazi uthi nayo into engiphethe hayi uqala hayi awuthi ngishaye hit out. So wena mawuzofika nezidakamizwa ngaphakathi rehab uyabona ukuthi usuzophazamisa nabanye abantwana abasohambeni yokulungisa impilo yabo. Uxoshwa same time. Xoshwa ama rehab. Sometimes abazali bazi ukuthi usese rehab antoni usuphumile awusekho kwazanywa konke kwahluleka. Yiko ke lensizwa ke yayisilokhu izama ifuna ukuthola mina ukuxhumana nami. Kahle le ndoda ngoba izama ukuxhumana nami yayisifuna usizo manje ukuthi mina ngesingami ngibona ukuthi bengasizakala kanjani kule nkinga. Yafika ke le ndoda yasingixoxela le ndaba. Ayi letsizwe inemali yonke kodwa ifile emoyeni le yansizwa. Ifile emoyeni le yansizwa. Iphumelele ngokwempilo kodwa manje iyafana nomuntu ohluphekayo. Mntwana wayo namanje semgaqweni seyidakamizweni. Angazi noma usaphila noma sewashona. Khulumeza yakhala inyembezi lensizwa le. Sithi isikhathi sicela ku2 hours ngihleli nayo le ndoda le. Ngikhathazekile. Ilaphi sengibuza ukuthi sengitshela ke mina ukuthi mina nginawo amacebo okusiza abantu. Inkinga lamacebo adinga imali. And lamacebo enginawo awamdingi umuntu kwanaye ngoba nawe ngisho nganginika imillion njengamanje. Kodwa ayikho indlela engakubuyisela ngayo ingane yakho kuwe. Ngabe ngiqamba amanga mangathi ngakubuyisela ingane yakho. Kwakhona ukhipha umuntu ezidakamizweni sisuke sidinga yena ukuze aphume ezidakamizweni. Akekho umuntu onamandla okukhipha umuntu ezidakamizweni. Kodwa amandla khona awukuthi uma umuntu esefisa ukuphuma ezidakamizweni simlekelela aphume ezidakamizweni. That is why mina ngadayisa iMethadone eEastern Cape ngayishintsha impilo yomuntu uyasebenza namhlanje. Ngoba wayesekufuna vele ukushintsha. Uma usufuna ukushintsha usufuna ukuphuma ezidakamizweni akudingi nokuthi kuze kuthiwa mina ngiyigenius yokusiza abantu. Wena mawusufuna ukuphuma kulula ukuthi usizakale. Ngingakusiza ngisho uphesheya noma usegoli ngikuposela iMethadone. Ngithaye nayo iMethadone. That is why ngisho befona abantu abafuna iMethadone. Ngiyababuza ukuthi userious kangakanani lo muntu enithi ufuna sizakale. Cause yebo phela iMethadone ekusiza ngayo lo first 3 days lo osukugula ngawufa iyakwazi ukuthi ikulekelele kulo first 3 days okuyiwona unzima. First 3 days of your life onzima mawuthi ufuna ukuphuma ezidakamizweni ilo 3 days oyinkinga lo lapha iarrest esikukushuka khona. So iMethadone ine heroin nayo but econtroliwe. That is why nayo uma usuyi-overdose ikwazi ukugcina kube ngathi ubhemile ngoba nayo ngaphakathi. So le ungefakwe lapha icontroliwe. Yiyo lento ke othi mawusuyiphuzile umzimba wakho ufila ngathi ubhemile. Bese kuthi uarrosta ungabi nayo indawo up until kuphelele 3 to 5 days. Then umzimba wakho ugcine uyishaya ke le ndawo ke kaarrosta legulisayo ekuhlanzisayo ekukhiphisa ngesisu ukuzwa ngathi uphuka iqolo ikubulala amalungu omzimba. Isuke izokulekelela lapho. Then going forward wena usekumele uthatheke manje igazi lakho ke manje umqondo wakho ukuphuma ezidakamizweni akukho like physically kuphela kodwa na psychologically kusuke kumele uphume like ingqondo yakho iroutine yakho because umuntu oseyidakamizweni ubusy. So manje kuningi izinto okusukumele udile nazo but uma wena usudile nalezo zinto usabhema kubalula ukuthi mase sifika sizolwa noarrosta iveli journey yakho ishintshe uhambo lakho lishintshe indlela yakho ishintshe because vele wena usuke vele ekhanda lakho usuzinikile yonke lento uthi niyahlukana nalena. But thina sisuke sesokukhandela ibridge between uarrosta nenqumo usuyithathile. Yingakho ngithi noma unganemali kulula ukuthi ukhiphe umuntu ezidakamizweni kodwa into elula
uyabona umuntu uma yena esefuna ukuphuma kulula kumkhipha. So lo baba ngamtshela mina ngeke ngize ngiqamba manje ngoba yelokho engibuza singenza njani yini Mkhize wathi noma yini oyifunayo mawungakwazi ukuthi ungisize wathi ngoba njengamanje akasahlali ngisho ekhaya nalapha ke bese ukuthi masimfuna siyobheka khona sisamtholi because the more lokhu nifika umuntu nimbheke idlekeni nabo abaseyidlekeni bayasho bathi hey ngeke inkinga le because sometimes ube nokufika nanamaphoyisa loba bezoyithatha ngendluzulu so manje bagcina besaba labantu abadayisa idamizwa noma abadayisela izingane lezi begcine bengasakufuni nawe la so manje naye ingane igcina ithuthi idleke isuke kulesi izidleke kwesinye izidleke isuke kulesi esinye idleke kwesinye izidleke ugcine manje uma ufika ezidlekeni ungayitholi kanti isishintsha izidleke mhlawumbe yafika yashintsha nanegama mawukade uthi uMandisa mhlawumbe usebizwa ngoMbali usebizwa ngoZothi ngisho ukuthi umfuna kuMandisa yokusamthola because vele already ingane isibizwa ngoZothi lapha and the moment ehlele emgaqweni uyashintsha ungafika nesithombe sakhe wena umaze semuhle kanti useshiswe ilanga lapha newunga mhlawumbe isimehlisile emzimbeni ukudayisa ngomzimba nakho sekumaffectile kangangoba ngisho usufika nesithombe abantu ngeke beze bekwazi ukubona ukuthi uyena bani lo nomfunayo so amaphara njalo ke mawufika uthi uzofuna umuntu awasho ukuthi awamazi because asuke abona ukuthi iphara kusona sonke isimo esiqhamuka siza kulona ubheka ukuthi angabhema kanjani ngaleso simo angayithola kanjani imali that is why mawufika uzofuna umuntu wakini elahlekile uzomfuna emaphareni ayokuntantisa uyoyidela indaba ngobani ngaso sonke isikhathi iphara uma libona isimo lisuke lingabuka isimo lisuke libuka ukuthi mina ngayithola kanjani imali ngingabhema kanjani ngalesi simo lesi so ugcineke mawungizali nawe ungayithola ngengane ongasizakalanga so manje le ndoda ke angiphindanga ngayibona emva kwalapho okusho ukuthi ngoba yilokho ngifuna kahle into eyidinga kahle kumina usizo kodwa lo lengakwazanga ukuthi ngithole kumina because njengoba ngisho akulula ukukhipha umuntu ezidakamizweni but uma mina ngingaba nawo amandla ngempela adlula la akhona because lento yethu akudingi sikhipha umuntu ezidakamizweni ahlahle mawuyibuka sengijule kakhulu kahle la akudingi ukuthi siyekise umuntu ukuphuza lamanzi kodwa kumele sivale umpompi ukuze lo phuza lamanzi ezoswela amanzi abuyele ekhaya ayophuza amanzi ahlanzekile ekhaya ngicabanga ukuthi isizulu esengisikhulumayo bathi ke isizulu kasitolikwe so le ndoda yahamba kanjalo ikhathazekile ukukhathazeka kwayo kwangilimaza kakhulu mina nje njengensizwa esafisa impumelelo esafisa ukuba nekusasa elihle esafisa ukuba nemali kwangenza ngabuka ukuthi imali ayikhona konke emhlabeni makukhona umuntu ukukhala kangaka ephethe yonke into but amathumba akhe ayazula eintabeni ngase ngibuka ukuthi kwesinye isikhathi akumelanga siyiphazamise nature imvelo khona umuntu onezingane eziwu10 uyixakekele uyayihluphekela akukho ngishodwe seyidakamizweni hlezi zikhona la noma eyidinga noma yinini zikhona la lo muntu uyabusa lo muntu uphumelele umuntu osuke njalo kunale yansizwa nale yankosazane abazala umntwana wabayedwa kodwa izidakamizwa zakwazi ukuthi igcine zimthathile okusho ukuthi njengamanje zonke inhlela babe nazo ngendodakazi zishabalele okusho ukuthi ukucontrol inzalo kuhle futhi kubi esikhatheni esiphila kuso ngoba ungaba nomntwana oyedwa ungazi ukuthi ikusasa lakhe lizophelela phi lizoba kanjani kule South Africa sesiphila kuyona wathi mayembuza ngabasemandleni ngamtshela ukuthi kahle thina sidayiswa yibona
abasemandleni. Sibulawa yibona kahle kahle. So mawuzongibuza ukuthi obani usuke wathomana nabo, obani sebeke bakuthinta yini, inkinga lesibhekene nayo thina ukuthi thina sifuna usizo ebantwini okuyibona abasibulalayo, nokusenza siwumphakathi sigcina singenayo indawo yokukhalela thina. Ungayibuza nje ukuthi ngani ama leaders onke ehlangene ngegama elilodwa ethi akuye kwabantu bokufika, kungashawa umuntu, kutshalwa nje umuntu ethi awubuyele ekhaya kancane, ubuye ngendlela eright. Akushawa umuntu, akubulawa umuntu, akushiswa isitolo samuntu, akuluthwa lutho. Kuthiwa nje madoda ake nithi ukuya ngasekhaya sifuna ukushanela, niyobuya senibuya ngendlela eright. Kodwa onke ama leaders ayabavikela, kodwa izwe lifile ngoba lifile kanje. Mina ngiyangifise mina ukuthi ngelinye ilanga ama leaders ake sondele lapha kumina, ke ngiwathathe ngihambise nje eidlekeni ayobona umonakala wenzile wona empilweni zengane ze-South Africa. Ngoba kwesinye isikhathi ngifila ngathi labantu okuyibona abasiphethe abahambi kulezi indawo ezinezidleke nezinamaphara nezineyingane ezinenkinga, imphakathi lezi ingane eziphuma kuyona, imjondolo, nabo ke labo ke abayincosana ke phela ke abasuke ukuthi mhlambe baphumelele nabo abahambi kulezo ndawo. Yabo nje mawungabathatha uzobahlalisa la sihlala khona, kwayena ngeke ingane yakhe ayivumele ihlale la. Kodwa ukwazi ukuthi umuntu akhulume azakhihliza amagwebu, alwisane nomphakathi, alwisane nathi thina okuyithina sibhekene nalenkinga le ngabantu bokufika. Siyakutshela thina sithi nansi inkinga, laba ngeke bethu kuya ngasekhaya ke sibona inkinga izoqhubekana, uthi wena hayi akuyona inkinga. Inkosi ngabantu, kusho isiZulu. Thina sifike sibeka ama leader thina ukuthi i-leader ngabantu, umholi ngabantu. Ajike umholi afuna ukutshela abantu, sikubeke thina bese siyakutshela nazi inkinga zethu, uthi wena hayi akuzona inkinga zeni lezo. Thina sikubekile uyasitshela manje, angiqondi lento uthi yenzeka kanjani, iyangidida. Siyakubeka thina ukuthi ube yiso phezu kwempilo zethu njengomholi. Ujike wena usumholi ke manje uyahola, uhola thina kahle kahle amandla akho akithi. Wena uvele ujikelela abantu okuyibona abangamandla kuwe, nanokuthi abantu abawazi amandla abo ukuthi angakanani. Ngeke phela sitshelwe indoda yodwa. Futhi ukuthi wena umholi akusho ukuthi wena usuwazi konke wena, akusho ukuthi wena usunamandla phezu kwempilo zethu. Mina nginabahola ngeke bengitshele mina, engamtshela mina hey fuck indaba yakho wena, phela indoda leya komunye umuzi nami ngiyindoda yakomunye umuzi. So awukwazi ukusishayela imithetho ezindlini zethu, usitshele wena thina sikutshele thina njengamadoda omphakathi sithi nansi inkinga, wena ugadiwe, uhlale endaweni eziright, uhamba ngamabhanoyi, ugqoka amasudu, uzotshela thina nezikhindi on the ground ukuthi lenkinga esikutshela wena uthi wena akuyona inkinga leyo. Phela nawe uyindoda yakomunye umuzi ekhwela unkosikazi wayo, nami ngiyindoda yakomunye umuzi ekhwela unkosikazi wami. Yini manje kumele sitshelwe wena ke manje? Yini kumele thina sitshelwe uwe thina sikulalele thina? Utshela indoda yakomunye umuzi ukuthi hayi ni wrong. Abaholi bayidinga induku. Ngokolimo ke nje lokuthi nje ngikhuleleka noNgoma, bayidinga induku kakhulu. Hayi thi bebulawa induku nje uvalule endlini nje, noma ngabe umholi we-ANC, noma ngabe umholi we-EFF, noma ngabe unge-FP, noma ngabe unge-MK. Qhuma induku. Hayi phumani madoda niyosihola madoda. Uphuma ekhala ebizwe kuthiwa ukhalelani, sulinyembezi. Bephuma ingqondo isihluziwe la. Ngoba abaholi bethu
bayidinga induku abahluziwe lapha emakhanda. Induku nje serious bevalelwe endlini bevalelwa amadoda. Fika qhuma induku lapho. Qhuma induku eside isikhathi. Shoda ngenduku abaholi bethu la eSouth Africa. Umuzwe khuluma uthi hayilo akashayiwe lo. Induku akayazi lo. Akashayiwe lo. Umuzwe khuluma emile lapha esithangameni address abantu. Uze uphike olimini lakho uthi hayilo induku eshoda la. Akashayiwe nje akaze ezeshawe nje eshawe nje anabe induku induku iyasutha induku akudleki uma ushayiwe usuku usutha induku iyasuthisa induku bona lo akaze eshawe lo asuthe la lengadlile ngoba esutha induku. Inkinga ke sibhekene nabaholi bethu nomunye sasimthemba sibona ngathi uyasilwela uza kahle jikile manje ukhuluma ezinye izinto ugcina ungasazi ukuthi kumele uthembe ba. Izwe liyolungiswa abahlali. Ngisho bengakhuluma ingisi bekhulume but no because kodwa lelizwe libehlule abaholi bethu. Libehlule bahlulekile bancama. Ofuna ukungichallenge angangichallenge ethi uthi izwe lisehlule ngani. Cause thina abalwi bempi mina ngisekhaleni lempi mina. And lempi engiyilwa inkulu kakhulu. Sengakhala zoma mina. Yiko sengizangane sibindi ukuthi ngibatshela nina nidinge induku ayeshort induku kubaholi bethu ayingivele ngikhala mangizwe khuluma umholi ngibothi eyashort induku kuleli qhawe ayithintiwe bayidinga induku abaholi bethu mfowethu kakhulu hayi ukuthi ushawe bese kuthiwa awuseyena umholi ushawe unika umthetho bese kuba umholi oright sumuholi oright usuthi induku usuhluzile lapha ekhanda uyakhumbula ukuthi wena ngoba kuthiwa umholi uholo bani. If umholi ngabantu, inkosi ngabantu, leader ngabantu. Uleader bani wena mawuzophambana nabantu wena. Phela thina uma uyileader wena kumele ube phambili ulandelwe kanje. Nathi sikutshela ukuthi hayi umholi wethu nazi inkinga esibhekene nazo. Sifike sokubikela etafuleni nazi usihole wena ukuthi kulungiswe leyo nkinga. Thina vele sithi siyale umholi angene phakathi kwethu ayile. The time umholi ephambana nathi ngena phakathi kwethu siyahlukana phakathi kanje. Khona bayiziphukuphukwa abalandela umholi, khona abahlakaniphile abayibonayo inkinga ngempela. And into enzima kakhulu, most abantu laba bakhuluma but no because ibona abangayibona inkinga esibhekene nayo. Gama lami nguprofessor Ngwamkhize ngidabwa phansi kanongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lokuchungachunge leyo ethamele how I ended up in drugs okuyingozi lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi esiphila kuona. Kubhlungu umzali ingane yakhe siwele ezidakamizweni njengoba nje kade ngisho naphakathi nenkulumo yami ukuthi abantu abaningi uhlelo aluwenza umqondo up until abe nengane eseyidakamizweni. Kusuke kuwesike mawuthi uqhwasha nengane yodwa hayi awusuke usenjeni kakhulu mawuthi iyodwa bese kuphinde ithathwa izimo zakulomhlaba hayi usuke usenjeni kakhulu. Njengoba de ngisho ukuthi kunobuhle bakho ukucontrol inzalo kunobubi bakho futhi. Ububi yibo ke lobu ukuthi usuyicontrolile inzalo kodwa yona lengane othi ukuphela kwakho onayo gcina futhi ekuyiyona manje ephelele ehlathini. Ubhlungu buba mningi kakhulu kunalobhlungu obuzobuzwa noma izingane zo5 into ezimaje kusuke kubhlungu ukuthi vele kunengane engasekho but usuzokhalela phi kusuke engasekho lapho uzokhalela khona nisala nibambene nomama nokuyinto ethi le ndoda ke kwagcina ngathi umama nobaba sekunoqhekeko olukhona nokusebe nokulala omunye lale kwelinye ikamera nomunye lale kwelinye ikamera. So nami ngase ngikhuluma ke nayo le ndoda uthi hayi akumelanga lesimo lesi sigcina sinihlukanisa cause kunina nobabili akekho umuntu onephutha kulento le. Akekho umzali osuke nephutha ingane mayiseyidakamizweni. Akekho namunye umzali onephutha lokuthi ingane iseyidakamizweni. Ingane ungayigada, ungayithandazela, ungayihambisa namasosha ekugcineni kwenzela into obungayazi. Ngakho ke ngeke ngibakhuza abazali ukuthi abayeke ukuzibethela ngendaba yabantwana baba baseyidakamizweni. Into osuke ngeke uyicontrol into ukuthi kodwa nje masizivelile isimo hambe inhlaka eright thola abantu abasebenza ngazo lezo zinto mhlawumbe bakunika umqondo. Kwesinye isikhathi ngisho singakunika umqondo so singakunikela ukuthi ingane isizoyeka manje but ukuthi mhlawumbe nawe ube nezindlela eziright
futhi uyawadinga ama-psychologist uma ukuthi ingane yakho iseyidakamizweni uyolulekwa ngomqondo abantu abaqondene nakho ngqo ukululeka abantu ngomqondo abaney'ngane eseyidakamizweni because iy'dakamizwa zihlukumeza kakhulu abazali ukudlula abantu abakuzona. So kuyaziwa leyo nto, kuney'nhlaka kumele uyihambele uyokwelulekwa ngomqondo nawe uhlome ukuthi hayi ungabhekana kanjani nesimo usuke uyithola usungaphansi kwaso njengomzali. Uhlelo lolu lokufundisa mekuthi mhlampe khona mhlampe lapho ngidinga khona ukuthi mhlampe sizoqwashisa noma uzokhuluma ngazo indaba zezidakamizwa, inombolo yami njengoba ngishilo khona lapha ka WhatsApp. If uthi uyangifonela ungitholi WhatsApp, mina ngiyobe ungalokhu uthi hi how are you doing, hlala nje udabeni, then mina ngizongena ngiyifunde ngibone ukuthi okay ngingabuyela kanjani kuwena ukuze silungise leyo nkinga esuke ikhona. Inkonfa noma iconference yabantwana abasuka ka grade 6 7 8 9 10 say 11 8 11 10 12 kanjalo kanjalo nakho sesingakwenza lokho, but nayi lapha edala khona umonakalo. Ngeza ngakhumbula ukuthi I think yilapho khona istage lapho khona ingane ithi mayithi idlala nabancane kuthiwa hayi umdala wena, uthi udlala nabadala ethiwe uyingane wena. Ileso stage ke lapho khona umuntu alimala khona ke lapho khona esuke egxamalaze ngapha, umlenze ugxamalaze einganeni, omunye ugxamalaze kwabadala. Uyaqala uthi uyafika uzodlala nalabo bethi hayi ngezidlale nawe usumdala, uhambe ukuthi yakulabo abadala bethi hey ngezidlale nawe uyingane. Vele nayo leyo nto leyo istage nje vele siyingozi. Grade 6 grade 7 grade 8 grade 9 grade 10 iqala lapho inkinga enkulu. Yabona masingakwazi ukuthi sinkanke lapho sivimbe lapho, hayi bengathi bephuma ko grade 12 umqondo wabo ngabe uqaqekile futhi be-aware ngalezi zinto ezenzakalayo kade ukuthi ungagcina ulimala kanjani. Igama lami Professor Mwamkhize Ntabuka phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho wasohlangathini kaMandlakazi. Uma ngibukela ku TikTok ngifollow, uma ngibukela ku Facebook ngifollow, uma ngibukela ku YouTube subscriber. Siyacela abantu bejoine ne-membership, i-membership 20 rand. Ngathi mangihleli ngicabanga nje ukuthi uma ngathiwa i-membership iyakhula bengingekudingi nokuthi kuze kwenziwe ama-conference lapho khona abantu bezoza kumina. Mina bengizohambela izikole noma zihlanganiswe izikole la ihlanganiswa khona, ngifike mina ngizokhuluma nabo abantwana, ngifike nabo sinawana abantu abaseyidakamizweni, ngifike nabo abantu okuyibona sebekhahlanyezwe izidakamizwa, ngifike nabazali abalinyazwe iyondaba ezidakamizwa. Silethe yonke i-program noma i-project sizoyiletha einganeni zenu ziyibone lento lesikhuluma ngayo. Kodwa ngenxa yokuthi ke i-membership nayo iyaqoza, yona into egcina yenza ke manje kunzima ukuthi sihambele lezi ndawo sifisa ukuyihambela, amandla sinawo. But mangathiwa mhlawumbe iyakhula ngelinye ilanga siyokwazi ukugcina sihambela izikole, sihambela nabantwana benu. Okwamanje into esahamba eqhulwini ngifuna ukuzama ukuthi ngenze inkonfa ngibona ukuthi kuzoba kanjani. Lethani izingane zenu, ngifuna izingane zifike nabazali zikwazi ukuthi sizokhuluma nazo ukuze zizokwazi ukuthi zihlomiseke ngendlela e-right yokuthi zigcine ingawelanga ezidakamizweni. Igama lami Professor Mwamkhize kama phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho wasohlangathini kaMandlakazi. Ngakho ke senginqena.